Sanibonani bafethu, sanibonani. Awu bathandi nababukeli besixoxa Topcast siyanibingelela kakhulu. Yazi namhlanje nje sivele sathi hayi ake singashuthi namhlanje ke sivashela isikole. Ya ngesikhathi isikole sodwa nje sangakithi. Nazi igama lesikole nalibona ngithi yilo leliya. Ya. Thunzoxolo High School. Yes. Namhlanje ngoba kumhla ka26 nje ku-April. Ulona sokuve salikhethe ukuthi sohamba ngalo ke siye ke esikoleni. Yithi ke laba esihamba lapha ubonile ke kade kuvele ubaba iphoyisa lapha nje lesimukela. Naso ke isikole esize kusona. Yasibona sihle kanjani isikole sangakithi okhukhu. Ngiyabona impela nje nalomfana bathi shoot yambona ukuya shoot nabangani bakhe kodwa sothini. Kodwa naba ke nomama bazama impilo lapha. Yes mfethu yes. Ya abafundi ke la uyababona bebelungiswa othisha belungiselela ukuthi ke sizoxoxa nabo laba ke sebeku assembly sport. Impela ingane ziyahlupha ingane. Mfethu yakhuzwa omunye uthinto omunye uthisha uyathetha ya. Bila bese khuluma mina ke lapha ke usiboniso waDlamini ngizama ukukhuthaza izingane ukuthi aziphathe kahle esikoleni zihloniphe othisha. Lapha nje ukubonisa la sambe sikhuphukile kangaka nje bengibatshela ukuthi kusuka umuntu oyedwa emndenini ashintshe ikhaya la kube ethi kubo kuyagcina ukuthi kube nomuntu ozoxakeka kubo ngaye. So wonke umuntu ofundayo nje abefunda nje akashintshe ikubo uyazazi ukuthi uphuma ekhaya kanjani. Ayikho indlela ukuthi nje azimisele azame ngozonke indlela ukuthi ayimisele. Ya omunye wothisha lo ohleli phansi lapha enimbonayo uthisha simukele kahle kakhulu abazali laba bahleli lapha bebezomukela ama-results engane. Yimina ke lo mbona njengamanje uZipho Zulu uMC. Mina ke kade ke nami ngizama ukukhuthaza ngicizelele emagameni kaBhuti Siboniso akade ekhuluma nezingane. Mina ke bengibatshela nje ngokuthi impumelelo ayidingi ukuthi ungaze ube waseThekwini noma ube waseGoli. Impumelelo ayazi umuntu, ayazi background, speaks no language. Ayazi lutho, ayazi nokuthi kusemthunzoxolo la. Impumelelo iya kumuntu osuka ngampela eyifisa nayivelizele kuyena. Besibakhuthaza ke abantwana nanendaba nje ke ejwayelekile kasemakhaya ukuthi ingane ibuye zilove esikoleni babhanka amaklasi kube khona bezikoleni bephuzile besikhuluma ngakho konke lokho si criticize ama behavior anjengalawo ngoba siyazi ukuthi ikusasa lethu lila. Siyabonga kakhulu siyabonga kakhulu bafethu.